ijike ke radio. Oh. Hola. That's all okay. Nqonde. Kacho utenda bafundi nokucinezela le calculator kaba umkhethi. Ngumntu ithetha lunye ulwimi rate. Uba. Dimlo. Wenqonde. Uzento laborate. Niza ntona nene. Calculate. Mthwalo ribisa calculator. Lento le sibiza scientific calculator. Hayi, mina ngiyazi lento. Calculator. A remote control. Hayi. Lento le asilento yakhulunywa na wathi remote wathi. Lento lena ilento yokudlala umusakazo wakababa Makisi. Yazi madoda. Sokudumpoti yana mina manje. Madoda, mina sengiyayibona manje lento. Lento kusho ukuthi kuya ngokuthi iphethwe umhlobo munye. Ngesikhathi iphethwe umfukeni idlala isuku. Nakho iphethwe uNqonde manje idlala isithonza. Manje ungashela. Umphethwe usibali. Yodlala. Hayi. Phela maphetile yimo yazi ukuthi izayenza British Empire.